name of the Lord. I've been struggling umlayezo wanamhlanje, ngingazi fanele ngithinte kuphi, ngibambe kuphi, until uNkulunkulu angisa kuncwadi kaIsaiah chapter 60, and I acknowledge the servants of God, including umfundisi on Wednesday, if I'm not mistaken, makakhuluma ngendaba yesandla sombumbi, ukuthi akenehlele endlini yombumbi la uJehova azonibumba khona. And sabona kizolo la inceki yenkosi, ngizwile ekhuluma ngokuthi umoya wamholela ehlanu uJesu ukuba ayolingwa, ngoba lo moya simamkela kusilona igwala, uyaholelana ngoba uyazi ukuthi uzokugcina and akasabi lutho, ngoba iBhayibheli lithi he was there from the very beginning. Lithi kukhona ubumnyama bugcwele, lithi iBhayibheli he was hovering. So akasabi mess futhi akasilona igwala. And then allow me ke namhlanje, man of God, nginga mhlambe kube baqale ngami, uyabona, ngoba namhlanje ngizomtha phansi. Man of God, namhlanje ngifuna nje ukukhuluma. I just want to pour my heart kulento uNkulunkulu ayenzayo as the apostle of the Lord, njengoba sisebenza. I just want to pour my heart, and namhlanje bazalwane, I want you to join the set man in receiving what God is about to say concerning the vision. Allow me to say this: I-message yami ifocuse kakhulu ku vision, and ngizoyikhuluma so that ingahype, so that uyizwe kahle. Namhlanje, man of God, ngize lana as a messenger yokundlulisa lento uNkulunkulu afuna ukuthi ngiyindlulise in this house, but specifically to you, and then the church will join you in receiving what God is saying. Namhlanje I have 12 prophecies drawn from the book of Isaiah chapter 60 that I want to speak upon the vision, and ngiyakholwa ukuthi nizoresponda by faith in what God is saying to this house. Nikhona bazalwane? Uma ufunda incwadi yesambulo, uJohn uthi ngangisemoyeni ngosuku lwenkosi. Nikhona bazalwane? And then uthi I heard the loud voice. Nikhona? Uthi ngezwa iphimbo elikhulu. Uthi then I turned and I saw a seven lampstand, right? Iphimbo ulizwa emva kwakhe. Uthe maka bheke emuva wabona a lampstand. Makaqeda uthi ngabona umuntu. Nikhona? Uthi mangimbona, mhlambe ngireade, ngiyifunde verse 13: "And in the midst of the seven lampstands, one like the son of man, clothed with a garment down to the feet and girded about the chest with a gold band, and his head and hair were white like wool, as white as snow, and his eyes like the flames of fire, and his a fine brass." As if refined in a furnace, and his voice as the sound of many waters. So udescribe lo muntu ambonayo ohamba among the candlestick. Nikhona? Ngifuna ukuthi uyibambe lento. One, uzwe iphimbo elikhulu emva kwakhe, wajika. Makajika wabona a lampstand. Makabona i-lampstand, ubona indodana, ubona uJesu Christ, but uyamchaza uthi inwele zakhe zimhlophe, uthi amehlo wakhe, abazalwane, uthi amehlo wakhe akhanya umlilo, uthi akhanya umlilo, right? Mayeqeda, inyawo zakhe zi like a fine brass, but he's walking among the candlesticks. So wenza njani? Uyahamba hamba. Number 1, uJesu uyazambula kuJohane. Ibambe ke indaba. Why uJohane ezwe ivoice emva kwakhe? Makajika uJohane ebona ilampstand, kusho ukuthi uJohn, mawumthatha, man of God, umbeka ku tabernacle of Moses, into e opposite ne lampstand is the table of showbread. So kusho ukuthi uJohn makabo makezwa iphimbo emva kwakhe, kusho ukuthi bekabhizi nesinkwa. Kusho ukuthi uJesu akazambuli uma isinkwa singekho. Singahlabelela ngaye, sabona, singenza izinto ngegama lakhe, but until sihlaphula isinkwa akazukuvela, ngoba iBhayibheli lithi uma ehamba nabafundi endleleni yaseMawosi, lithi iBhayibheli abambonanga bexoxa naye. Lithi iBhayibheli he restrained himself. So ube khona kodwa wangayiveza kubo. Nikhona? Yena bekakhona kodwa wangayiveza kubo. Hayi, nikhona bazalwane? Ebehamba nabo kodwa bambonanga. Lithi iBhayibheli until ahlaphula isinkwa, lithi amehlo abavuleka. Until kuhlashula isinkwa, amehlo wazi ukuvuleka. You can sing about him until amehlo avuleka. So uJohani uthi ngambona. Angithi uyayibona? Ngisho lento ngoba okay, angiyeke, ngizophuma ku message. Wambona, but na indaba yami, he's walking among the candlesticks. What are the candlesticks? Seven churches. So we are in a season la uJesu ahamba hamba khona emabandleni akhe. Wenza njani? And when he comes, ngoba iBhayibheli lithi inyawo zakhe zifana njenge bronze. A bronze speaks of judgment. Yingakho uma uIsrael onile, iBhayibheli lithi izulu belivalekile, izulu laba ibronze. Bronze speaks of the judgment. So as he's walking among his church, he's actually judging his church. I-judgment iza kabili. I-judgment iza ngokuthi sometimes he vindicates for us, sometimes ejaje thina ukuthi asikho la fanele ngabe sikhona, bese adila nezinto eyivimba iprogress. Hallelujah. So when he comes, uma eza, uza kunento esibiza ukuthi ama seven seas. When he comes, he first check the commission of the church. The commission of the church. How is the commission of the church? He deals with that first. Ukuthi ngakuthuma wena, ngathi kuwe ubhizi kangakanani kulokhu engithe ibabhizi ngakho. He deals with the commissioner. And then second C, adile ne character of the church. Ukuthi njoba nibhizi kangaka, nime njani? And then u-third C, adile ne commendation. He commends the church. And then the fourth C, adile ne condemnation. La ningenzi kahle khona, bese ayalungisa, anitshele ukuthi lungisani. And then uC verse 5, correction. C verse 7, calling. Come up hither, move from that position. Angithi ayibona? And then uC verse 7, a challenge. So all the time when he appears in the church, usebenzisa lezi zinto. Awu, amen. Yini indaba, mfundisi, uyibambe ngalendlela? Indaba ukuthi ke uNkulunkulu, he is walking even in this local church. So asimuzwe ukuthi uthini, ngoba lento ibalulekile, ngoba if singenza into ayishoyo, iBhayibheli lithi uyasicisha isibani. Uma ningaphenduki, wenzani? Kusho ukuthini ukucisha isibani? Kusho ukuthi ibandla lizoba khona, but alizwi kuba ne-authority. Ibandla, abantu bazokhonza, kodwa ibandla lizwi kuba ne-weight. Ingakho asifuni ukukhonza sicishiwe. Mara imessage ayikho lapho namhlanje, ungakhathazeki. Hayi, wena uze ukucishwa, ungawari, ngize kahle, ngoba we are celebrating. So uzileke uJesu uzosisusa from glory to glory, but he has showed me Isaiah chapter 60. He is here. Tshela umakhelwane ukhona. Let us check the 12 prophecies. I have so many that I want to address, but not today. I'm sensing a very serious weight. Hey, are you guys ready? Ni ready lento uNkulunkulu ayenza la? Men of God, ni ready lento uNkulunkulu azoyenza la? All right. Let us turn to the book of Isaiah quickly. Mando Cabra Sotoba. Riba Hasonto Libra Kadabasute. Ilamande Zento Libra Sonto Kabaha. Isaiah 60 quickly. Thank you, Jesus. Ngamabomu, let me just read verse 1. Net ngamabomu nje. Let me quickly read verse 1. Arise and shine, for your light has come. And the glory of the Lord has risen upon you. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will rise over you. uNkulunkulu ukhuluma noIsrayeli. Le ncwadi esifundayo incwadi yezinye eyibhalwa uIsaya eduduza uIsrayeli. Ukhuluma nabantu ababuya ku-exile, njengaloko umfundisi bekasho on Monday ukuthi ihlane silihambile because besibunjwa. So lento engisho la i-connected kulento umpostoli bekayisho on Monday ukuthi sihambile noNkulunkulu wasifaka eyintweni ngoba bengasakha, njengaloko efaka uIsrael ku-exile ukuthi amakhe, ngoba iBhayibheli lithi he chastened those he loves. Ngathi ningangizwa, yazi. So bahamba ibanga ngoba bebaku-exile for 70 years. So lana uNkulunkulu ukhuluma nabantu ebebe-depressed, ebebengana-hope, ebebengaboni ukuthi kusasa likhona, but God yet is saying, "Arise and shine, for the glory of the Lord has risen upon you." Ukhuluma lento abakaboni lutho okubenza ukuthi baphakame. Abakaboni lutho, abakaboni lutho. And muzwa uthini? Uthi, "Arise and shine." So lo "arise and shine" is the command. Aka lalela, ungabheki ukuthi kuphi manje, kwenzakalani manje, izinto ziyabheda manje, kodwa lento ibizwa ukuthi uphakame. Arise and shine, for the glory of the Lord has risen upon you. Baba, so kudingeka i-active participation. Kudingeka ini? Active what? Participation, ukuthi no, the Lord has said, "Arise and shine." So angizukuhlala. I'm rising because the glory of the Lord has risen. And then uthi ubumnyama buyogcwala, mara uthi, mara uzwe uthi kodwa kini angithi wamusa, uthi kodwa kini kuthi kunento, uthi kodwa kini angithi wamusa. Ah, come on, bazalwane, nikhona bazalwane? Uthi ma uthi the uzwe uthi the deep darkness the people, but the Lord will rise over you. So God is raising a people lana zokwazi ukuvela khona. God is not, izwani bazalwane, he's not there fixing the problem, but he's looking for people, he's building the people lana zokwazi ukuvela khona, so that bazothi mabebona ilight but let us come unto Zion, let us come unto the choosing of the place where God has chosen. Ake sambeni siye khona. That's why the book of Isaiah says bazothi, "Let us run unto Zion, let us run unto Zion, for God has kept and glorified thee." That's Isaiah from verse 3. So God is not fixing any problems in the world. He's not fixing even your government. Can I say this? He's not fixing even your government because he's building a totally different kingdom. That's why uma bembuza abapostoli ukuthi lalela ke, njoba sohamba uyezulwini, mana ngalombuso obusayo uthini ngawo? Jesu uthi, "Hayi, asikho lapho. We are building something totally different." So uzwe ke, muzwe ke. So let us deal with what the God is saying in this church particularly here. You ready? Listen to verse 4. I have 12 prophecies. 12. Number 12 is the number of governance. Anikaboni lutho. Izwani, aningenise njani? Ningikhumbule masindaba phezulu, ningangishiyi ngithi nina nikaboni lutho. Namhlanje, man of God, I speak as a prophet, anikaboni lutho nina kulento uNkulunkulu azoyenza. And let me tell you, uyabona, in this move that is happening, ithi ngikutshele, in this move that is happening, ubheke, ngoba the greatest weapon that devil uses in this move, the greatest weapon that devil uses is offense. Uzobona there will be a lot of people who get offended in this season, ngoba God is brewing something, God is building something, and the greatest weapon that the devil uses in the midst of, ngoba izwani, bas ukhona uma wakwazi ukubalahla right e-Eden. Come on, wabalahle e-Eden uAdam noEva, wabalahla kuphi? E-Eden. Ngithi mina kuwe, right in the move of God, he uses offense. That's why ibheka kule season, yekela ukuba offended. Angimazi uSilas wa offendwa yini mayehamba noPaul. After qeda ukuoffendeka, asiphindanga sezwa ngaye. Sesizwa ngabo Paul, sizwa ngabo Timothy, Philemon, yaphela indaba kaSilas. Yazwa, he got offended. As painful as it is, angikusho lo, kunamanye ama calling azoqedwa i-offense. Hayi kona ubiziwe, mara uya khona uyashumayela kodwa. And God is a moving God. He's not changing, but he's a moving God. All right, let me prophesy. Can I prophesy? Mina ngithi uzothi go deep. Okay, nonetheless, it's fine. Hallelujah. Let us check verse 4 quickly, because we are dining. I have 12 prophecies, then we pray. Lift up your eyes all around. Come on now, angithi uyayibona? Lift up your eyes. Yeza njani? Ya, asi leli verse aliphile, le chapter ngifuna iphile kuwe. Phakamisa manje, funa manje ubone into uNkulunkulu ayishoyo, funa ubone njengaye. Uzokwazi ukuhamba naye mawubona njengaye manje. Oh, lift up your eyes all around and see, they all gather together, they come to you, mighty God. Your sons shall come from afar, and your daughters shall be nursed at your side. This is the doing of the Lord. Oh, nikhona bas. So babuya exile, so they are returning home. So verse 4 symbolize the restoration that is taking place, and I'm talking about the restoration of souls. I'm not talking about your things, I'm talking about the restoration of souls. God is gathering some people somewhere. In all these years nihambile, all these years enimkhonza uJehova, all these years nenza soul winning nama, all these years nilale emathendeni, but lalela, what God is about to do is far better than what you have done, is far better than what you were busy doing, because as much as you can do a soul winning, but you will never do it like God. Ah. He's bringing people. tell you, kunabantu abezayo. Usho le ndaweni kuyo eye Sunday school le. Ngcono abanye akhuluma, ngiyahamba manqede ngithi ye Sunday school le. Ningaqhosha nje nihlale kwamanje. I'm seeing a bigger picture. There's a restoration taking place. Be ready. Lalela, can you be ready? Hello. I want you to connect to this vision. There's a restoration that is taking place. A restoration of souls. And there's reunion ngoba lo your sons and daughters, ukhuluma nge reunion. Come on now, talk to me. Lalela, God will vindicate for us. UNkulunkulu uzokulwela ngisho kumndeni wakho. They will begin to see his glory upon your life and umndeni wakho uzoza kuNkulunkulu. Lalela wena, kule season even your own family will come to God. Even your own family. Begin to live proper wena. Phila kahle. God is doing something kufamily yakho. Phila kahle wena. God is doing something ngoba is 1%. The greatest blessing ukubona abantu ozalwa nabo besindiswa, ukubona ifamily yakho isindiswa, and God is saying, "I am personally doing it." As we are celebrating 13 years, God is saying, "Mana kancane ngezinto, I'm bringing something far better. I'm bringing your brothers and sisters. I'm bringing those khona enahlukana nabo along the way." God is saying, "I will be bringing them back. Fix your heart because bona labo bayeza. I'll be bringing them back." Ngoba ngenkathi uAbraham ehlukana noLoti, bebecabanga ukuthi it's gonna be permanent, but wait until Abraham ezwa ukuthi uLoti bamthathile. Lithi wa, come on bazalwane, lithi he wasukuma with 318 sons and he went unto war, wabuya naye. That God is bringing those who were left behind. Tshela umakhelwane ukuthi uNkulunkulu uzobuyisa nalabo abakweledayo wena, ungabuye bese ufuna imali yakho. Mawubabona ungathi awuwabuya ke, lalela sikayela akuyizwa, scratch lelo page ngoba bayeza nabakulimaza wena, bayabuya. Can I rebuke the kunomqondo engifuna ukurebuke la? Anikho bancane nina. When you read the book of Luke chapter 9, iBhayibheli lithi uJesu washumayela. Maqeda ukushumayela izwi, washumayela. Washumayela isikhathi eside. Abantu baze balamba. Ne? Uzwe uJesu, abafundi, isixuku. Uzwe ke makaqeda uJesu makashumayela, isixuku sinesidingo. UJesu bona uzwa ke abafundi beza kuJesu bathi baxoshe manje. Abafundi bathi, "Hey ndoda, ngeke phela kuyonakala labantu manje, baxoshe." Uthi uJesu abayindawo. Balambile, baxoshe. Uthi uJesu banikeni ukudla. Uzwe ke uJesu as a pastor, abafundi as the local church people, yilaba baze ukuzozwa izwi. Sebelambile. UJesu uthi banikeni ukudla nini. Ubezwa bathini? Bathi, "Hey phela Jesu, hamba siyothenga. Lokho kuncane sikuphetha ngeke kubanele." That is, yizwa, yiyo lento engifuna ukuyikhuza. Lokho okuncane angeke kubanele. Lokho nalokho okuncane ngeke kubanele, ngoba lokubamba lokho okuncane yiko kuvimba multiplication. Uyazi wenzani uJesu? Wathi, "Indaba yeni iyabanda nini." Watholakala isolution kulaba, washiya local church, wathola isolution lapho, washiya la, kwatholakala umfana khona la, ngoba laba lokho abakuphethe bayakunyatsa, bathi kuncane lokho esikuphethe, akuzumanela laba bantu. Jesu wakho. Mara ngiyeza, ngithi lapho ungawari, ngizogcoba nyana. I have 12, right? So there's a restoration, there's a reversal of scattering. Remember, mabaku exile, they were scattered, angithi abantu wenze njani? Now God is saying there's a reverse. uNkulunkulu uya reverse some those scattering, those people scattered. God is saying, "I'm restoring. Be ready, I'm restoring." Kunabantu abezayo, utshela umakhelwane bayeza. And ngibonga ukuthi umfundisi ne uyibonile lento in the spirit, ngoba ngibona i-excellence as we speak. Uyibonile, ngoba for God is bringing a very different caliber of people. And mhlambe ngisho lento ne, kufanele manje siqale kube khona manje abadamane behumusha umfundisi makashumayela. Aningizwe, ngoba manje uNkulunkulu usho njalo, uthi, "I'm taking you to a different, I'm expanding you." Sekufanele manje kube khona, ngoba uNkulunkulu uthi, "I'm doing it." Uthi, "My zeal will perform it." Yo, ningangikhohlwa masenimnandi, uyazi. Hey, anginithembi nini, uyazi. Ah, mara inceke ngeke ngikhohlwa. Hawu, sibuye kudeni, nina nizongikhohlwa nini. All right, asibambe the second prophecy, verse 5: "Then you shall see and become radiant, and your heart shall swell with joy." My God, your heart shall what? Swell with joy, because the abundance of the sea shall be turned to you. Mighty God, very powerful prophecy. For the abundance of the sea. Tell your neighbor, the abundance of the sea. Ingcebo yabangakholwa, ngoba a sea is a symbol of pagan, a sea is a symbol of many people abangasindiswanga. That's why when you read the book of Revelation, ithi the beast came out of the sea. Alikhulumi ngamanzi, likhuluma ngesixuku sabantu. So uzwe iBhayibheli lithi now ingcebo yezi yabezizwe izoza. Mighty, ingcebo yabezizwe izokwenza njani? Izo so uzwe, ngoba bona bezizwe beza nengcebo, bazoqala balethe ingcebo before bayinikela bona, ngoba God is doing something that is totally different. Sijwayele ukuthi abantu basinikele bona before ingcebo, mara God is saying, "Lalela, this is what I'm gonna do. They will bring ingcebo yabo kuqala before bona besa, ngoba bazosho enhlizweni yabo ukuthi hayi khona, let us go on to Zion, ngoba lento esiyiphethe iyafuneka la siyakhona." Qosha ke wena, ngithi qosha, akhona engimtshelayo, ngithi mina wena qosha. Uzwile iprofesi ithini? Ingcebo yabezizwe. Angithi awufuni ngeyakho wena, awufuni ngeyakho, akhathazeki. Ngenkathi uNkulunkulu emnika ivision, akambonisanga ubuso babantu. Wamnika ivision, wathi ayikhale mfana, and elalela, God will definitely do it. Angidlule. So the sea is a symbol of wealth. I mean, sea and wealth symbolizes economic prosperity, international honor and influence. God is bringing a very different influence unto this vision. This vision will begin to have such an influence. Iyothinta abantu abangahlali nala, ithinta abantu abakude, bazobe befona befuna ukwazi ukuthi, hey, likuphi lelo sonto, for the glory has risen upon you. Bazobe befuna ukwazi, bese bathola wena ozobe ubatshela ukuthi haqale emkhukhwini thina, hey, hamba kancane la, dala sikhona, sizoxosha kusekhaya la, angisi guest speaker la, kukithi la, sizokwenza njani? Ayi, yabo, yabezwa bogogo, ingathi abogogo baye right, leyo yokuxoshana ngathi ba right. Hallelujah. So ibambe. So there's a prosperity. What is pro, and it has akusimali kuphela, but whatever that you're gonna do, man of God, will prosper. So let us be serious about what God is doing this season. All right, angidlule masinyane. 3 verse 6. And the multitude of camels shall cover your land, mighty God. The dromedaries of Midian and Ephah, all those from Sheba shall come, mighty God. They shall bring gold and incense. And they shall proclaim the praise of the Lord. The trade caravans, worship and homage. Zonke lezi zinto zisuka kude, njoba kubalwa uMidiyana noShiba, lezi zinto zisuka kude. So lezi zinto zisymbolize the nations ezizobe zi-honor uNkulunkulu and supporting Zion. So zizobe zi-honor uNkulunkulu in supporting the vision. Why beba kude? I'm seeing some honors yabantu abangeke bakhonze nani, but bazothembeka ekuhonoreni what God is doing. They will say, "We want to bring to this house," not ukuthi babe the part of the house, but they will bring in honoring God, but they will support Zion. Come on now, uyayizwa? In honoring who? God. But they will support Zion. So they will support the vision in honoring God. So God will touch them. La bekhona, they will bring greater things in honoring, but bringing in this local church. Hayi, noma ingacima, siyashumayela. Verse 7 quickly. Prophecy number 4. All the flocks of Kedar and the rams of Nebaioth shall come. Right? All the flocks of Kedar and the rams of Nebaioth shall come. Kusymbolize ama Gentiles nations contributing to the temple worship. So lokho indicate an inclusion of Gentiles in God's plan and renewed people, and bayosiza ukwenza njani? Ukurenewa itempeli. So there's a greater glory upon this house. And the very glory will bring the Gentiles, will bring abantu abangakholwa. They will see this glory and they shall come. They will contribute. Come on, they will do what? Ngifuna niqale manje. Ningaqala manje. Man of God, this is the instruction of the Lord. Futhi vele ifuna ukuthi ikhulume kumnyama, uzoyizwa kahle. This is the instruction of the Lord. Go and make a plan of the church. A very big church. And begin to plan to build. Begin to plan. And ngathi ningayiqala. Niyiqale nje ukuthi no, ake sidamane siphonsa. Lalela, uyazi ukuthi ngani ungakubheka ukuthi kuncane, God will multiply. Yeka ukuthi kuncane, God will multiply. God will bring people. Oh, nina benithi nikhonza la. Oh, sengisho ukuthi benithi ni la nina. Oh, kunesithabathaba ngapha. Oh, nina nithi ni la. Hayi, ningasayiboni la manje. Kufanele maningena Sunday nidamane nje nihamba hamba manje. Nidamane nihamba hamba, nikhomba ukuthi la imoto yami izopaka la. Uma hayi, ngithi uyipake la uyipake khona, maqeda uphume uyobheka iparking yakho somewhere. Awungizwa ne? Ake nihamba hamba, uke uhamba hamba ngempela ukuthi lana kwenzakalani la, kuzobe kunani la? Hayi, la kuzoba ne coffee table. I coffee table lizobe lila. Ho, lapha kuzoba i-bookshelf, ho, lapha. Angithi uyabona. Come on, nikhona bazalwane, ngoba lento fanele uyibone, ngoba as far as you can see, so shall be yours. Man of God, uNkulunkulu ungihluphile. Bekungasiyona imessage le. Hayi, bengithi ngiyanikarabha namhlanje, uJehova wathi nix. 5 verse 8. Who are these that fly like a cloud and like a doves to their windows? Hey, mara uNkulunkulu niyamuzwa. UNkulunkulu phela azukhuluma kamnandi. Fanele uyi-understand le language kaJehova, ngithi uyayibona. Khona ababonayo, uthi abobani laba abandiza nje? Hayi, come on now. Uthe man, kukhona nabandizayo. Woo, nikhona abobani laba bantu? Njengoba wena uhamba slow, ngithi mina uNkulunkulu khona ababona abandizayo. Njengoba wena wenza izinto slow, lalela laba ababonwa uNkulunkulu abezayo. Uthi obani laba? A cloud and a dove convey a speed and multiplicity, eagerness to return. Kunabantu abalambile already. God has poured hunger and they are coming hastily, so they are eagerly coming speedily, so bayeza. Mabefika lana abazubunyama negazi, uyobona ngabo beqala ukuseva, ngoba vele God has brought the hunger in their spirit. Uyobona ngabo bengena emnyango. Man of God, senze njani? Senzeni? Ufuna senzeni? Man of God, ufuna senzeni? Man of God, yini oyidingayo? Lalela, yini oyidingayo? Bese uyakwata wena. Hayi, kade ukhona. Man of God, what is it that you need? Man of God, what is it that you... That's why, because already God has poured hunger. Come on, mvuso umakhelwane, ibalulekile lento, ngoba mhla yenzeka kuzoba wuwo wokuqala ophuma kulomnyango usukwatile. Ibalulekile lento. Hayi, yazi umfundisi thina akasasinaki and saqala naye. Wenzeni uqale naye? Amara ngisho nina ni right. Ningaze ningixoshe. Asigijime, sesiqedile. Verse 9. The ships of Tarshish, sengibala nje lamagama. The ships of Tarshish speaks of the global trade routes, powerful nation bringing sons and wealth to Zion. Angithi uyayibona? So there will be businesses in this church. Leli bandla lizoqasha abantu. Leli bandla, uNkulunkulu will bring grace for business. Come on, bazalwane, will bring his one. Leli bandla liyoba nabasebenzi. And I'm not talking about abasebenzi abazosebenza esontweni kuphela, but God is saying, I will inspire ideas for businesses. And this is the word of the Lord. And they will bring their sons. Come on, nizoshada, utshela bosisi nizoyenza njani? Come on, anibatshele nizoyenza njani bosisi? Bekezelani, sekusondele, nizokwenza njani? Niyekele ukulanda bosikhotheni, nithi nizokwenza njani? IBhayibheli lithi kukhona abezayo. Hey, lalela, fanele siqale sishaye istep man. Nikhona bosesi? Hayi, nikhona yini bazalwane? Ah, abakho ready, abekho ready, abekho ready, abekho. Nikhona bosisi? Hayi, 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 mina ngifune ukushada, kusho usesi. Yazi nje, mina ngifune ukushada. Why uyisho ngesibindi esingaka? Why usho ngesibindi, "Hayi, mina ngifuna ukushada"? Kuthi ubusy. Unjani? Hayi, mina nguPaul. Paul had a gift. Igift yini? Mawungafuni ukushada, ngeke futhi usizwe nesidingo enyameni. Mara mawunaso isidingo mara uthi awufuni ukushada, une problem. Hayi, okay, asiyeke le, it's fine. Nikhona bazoshada? Nikhona? Izwani nginitshele bazo, nginitshele. Church is built upon families. That's why uSathane uyayihlasela imishado, ngoba uyazi ukuthi makunqamuka imishado, ibandla liba weakened. That's why in the beginning there was never a church, there was family. So church is built upon families. Lalelani bazalwane, ungezwa ngabantu bekukhohlisa abantu umshado unzima. Awushadi lo muntu lo okutshela, awushadi umuntu walowo muntu okutshele lokho. Awumnandi umshado. Awungiboni, awungibheke, ngibheke phela. Uyambona umfundisi wami? Mbuke phela, Nkosi yami. Siyabonga. Sizoyikhuluma ngelinye ilanga. My young adult man of God. Sizoyikhuluma. Yashadwa. Nangapha keyboard kwenziwani? Ungashayi kuphela, fanele uthandaze ubheke, kuyashadwa. And kushada umuntu oseka ready. Ungabheki kanti. Bheka ngoba usuready. Uma uthandaza ubheke, hey mina bani nicimaza too much man. Fanele lithi riba bashatha laba. Uma ngicela uzokutshela ukuthi mara uyambona. Mbheke makathandaza, uyambona. Mothi abantu riba baba baba, mbheke, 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 ujika kanjani, prayer warrior le uyakuja. Hayi, labafana babhayiza too much la. Nibhayiza too much. Spirit filled. Spirit filled fanele ucheke. Ngiyathetha yebo. Checka. Uhambe uyobuza ukuthi, hey man, lalela. Iblessing ikhona man. Ngizwile ikhona, manje uthi uthini? Nawe ke ungaqomi nje kuphela, buza ukuthi njengoba sonke uyang Jehova ungisaphi, ngoba thatha oshada umuntu ongana vision, uyosupportani? Oh, mara sikho lapho namhlanje, sila. Verse number 10: Foreigners shall build up your walls. Foreigners shall build what? So nations supporting Zion's reconstruction. Angithi uyayibona? Lalelani basale, singayi spiritualize le construction. Tell your neighbor what? Ungayizwa, ungenze njani? Ngathi ningaqala ukuthenga le igqoko leze construction, man of God. Nikhona? Angazi noma ningayenza yini lo Sunday. Nisha nje isigqoko se-construction, bese nithi makara umakarabha, ngithi bese nithi overall, ngithi bese leyo Sunday sithi, "Father, we thank you that we are building." Siyabonga Baba ukuthi awuqalile umsebenzi, uzowufeza. Engathi ngingaba khona kuleyo Sunday, madoda, sesigqoka umakarabha, sithi, "No man, kunento eyenzakalayo." Siyamemezela, kunento eyenzakalayo. Verse number 11. Your gates shall open continually. Ay, Nkosi yami, ngiyayithanda le. Your gates shall what? Open continually. It's a constant, that is a symbol of constant influx of wealth, people and tribute. So amagate ayovuleka, anizukuba nengcebe ephelayo, but iyolibela itheleka, nabantu bayolibele bangena. Ungawari uzohlala esitulweni esinesofa wena, ungawari, bekezela kulesi kunento ezayo. Lalela wena, uzoshawa i-aircon wena, kunento ezayo. And God will never do it mandleni. Udinga a step of faith and he will the zeal of the Lord will perform it. Asibambe kokugcina bese ngiyavala. Tshela umakhelwane, hayi, iyagqiba ke ingwenya masesho. So verse 13, the glory of the Lebanon shall come to you. Lokho kusymbolize ama trees of Lebanon, ama cedars and pine, asymbolize beauty, strength and splendor. Yini? Beauty, strength and what? Splendor. Man of God, kunento uNkulunkulu ayithelayo, beauty that carries the weight, the splendor, the radiant, like what? Like the trees of Lebanon, the strength. And God is saying, "I'm bringing beauty that points to the temple's glory, the divine presence." Hey, la maprofesi maningi. Ngicela ukuvala ngalokhu, ngizowadlulisa kumfundisi lawo awu-12, but ngicela ukuvala ngalokhu ke. Ngicela ukukhuluma nawe sengiqedile. Let us turn to the book of Haggai quickly. Let us turn to the book of Haggai. Sesiqedile. Can anyone read for me verse 1 to 4 quickly? Chapter 1, verse 1 to 4 quickly. Yes. Ngonyaka wesibili wokubusa kaDayiru inkosi, ngenyanga yesithupha, ngosuku lokuqala enyangeni, kwafika izwi likaSimakade ngesandla sikaHagayi umprofethi kaZerubhabhele indodana kaSheyalitiyeli umbusi wakwaJuda nakuJoshuwa indodana kaJehozadaki umpristi omkhulu, lathi: Usho kanje uSimakade wamabandla, uthi, Laba bantu bathi, 'Asikafiki isikhathi sokuba kwakhiwe kabusha indlu kaSimakade.' Mara uyalizwa mara leli vesi? Niyalizwa ne? Alikho elimadresayo. Lalela. Libali inyanga. Lalela, uyabona kule season, man of God, as we are celebrating the 13th year leading the ministry. Lalelani, ngeke nginitshele. Yini le uMay ubani manje? UMarch. Anikho kuMarch ke nini. Senihamba ngekhalenda yasezulwini. Njalo uNkulunkulu makazofika, he changes times. Naku-Israyeli makafika watalelani ke nina nizohamba ngesami isikhathi. So siku-season kaJehova, right? Sikuyini? Siku-kairos moment la uNkulunkulu amesaba khona isikhathi sabantu. Sikuleso sikhathi into bongayenza wena for 12, into bongalinda u12 years ukuthi uyenze, uNkulunkulu angayenza within a blink of an eye. And lapha akabuzi ke lapho, ngoba it's his sovereignty, office lakhe. Aka lapho makenza into yakhe ngesikhathi sakhe, akabuzi lutho. Wavula ulwandle olubovu, akazange anyakazise izinto, instantly kulwaveke lavuleka. Azange abize kuthiwa yini amanjiniyela ukuthi wozani nizongisiza sivimba amanzi, ngoba isikhathi sakhe letha khona i-acceleration. Izwakhe okugcina uthi ke izwi lithi laba bantu bathi akakisiso isikhathi sokwakha. Utshelo ubani? Mara babheke ke laba bantu abathi akusiso isikhathi sokwakha, babheke labantu abathi akusiso isikhathi sokwakha, babhizi bakha into zabo, ngoba incwadi yakaHagayi, uHagayi udila ngalokho ukuthi bahlale endlini ezinhle kodwa indlu kaNkuluNkulu ayihlalanga kahle. So i-context la i-misplaced priority. And then uNkulunkulu bese athi ku-verse 6 athi, "You have sown much but bring little. You have eat but do not have enough. You have earned wages but into a bag with horse." So is one person. UNkulunkulu uthi yonke into wena ozenzela yona ongazange wabeka indlela, bazalwane, uthi na ngathi ngaliphinde ngilifune muzu. uNkulunkulu uthi now you have sown much and bring little. Uyazi why? Unake impilo yakho kakhulu, wakhohlwa yivision kaNkulunkulu. Wanaka icareer yakho kakhulu, wakhohlwa yivi. Kanti lalela, the preservation, okanye ke ngithi wena uphiliswa isalary yakho, awuphiliswa icareer yakho, wena uphiliswa igrace kaJehova. Bathi bona it's not yet time to build a, but mara babheke ke hey, eyintweni zabo bagijima. uNkulunkulu uthi your priorities are not right, and then khohlwa ukuthi i-preservation yimi enginondlayo, akusamasalary wenu. Where were you ngenkathi isalary ingekho? Bowukuphi wena ngenkathi uhlupheka wena unganayo indlu? I kept you, I kept you. Unganakudla wena, ngenza sure ukuthi ulala udlile. I kept you. Namhlanje wena sewunezinto eziserious more than uNkulunkulu. uNkulunkulu, your priorities. Agijima. When personal comfort takes priority over God's house, spiritual dryness follows. Ithi ngimtsheleni bazalwane, labazalwane bebecabanga ukuthi bayabusiseka, ngikhuluma ngalabo, but bebefaka esikhwameni esibhobokile. Uyazi kunjani? Ufana nomuntu odobha i-50 rand ngoba elambile, ayidobhe athi, "Yo, uNkulunkulu wangibusisa ne," ayithatha ayifake esikhwameni, bese anyathela two step, angithi isikhwama sibhobokile, iwe, aphinde ayibone athi, "Hawu, nayenye," aphinde ayifake, anyathele, iwe, athi, "Hawu madoda, uJehova uyangisengine 150." Uyobona ekugcineni ukuthi into bekayisebenzela ayikho. Have neglected the vision of God. Mawukhona la, by the way, man of God, ngiyoyishumayela Sunday la ngikereka khona le. Hallo. Life of Victory ngiyeza. Zizokhala Sunday. Awuthi ngidlule. Uverse number uchapter 1 5 to 7 uzobona. uNkulunkulu twice uthi consider your ways. Your ways are not right. Where is your treasure? Where is your building? Whose house are you prioritizing? Consider your ways. So giving is not about money, but it's about alignment. Consider your ways. Angigijimi, isikhathi sami sesingishayile. So mabephenduka they turned unto Zerubbabel the governor, they turned unto Joshua the high priest and Haggai the prophet. So in simple terms, they turned unto the visionaries, unto the set men of the house. They obeyed the voice of God. Mhlambe to cut the long story short, athi ngivale lento. Ye TV yami lena ngeke ngiqedise athi ngiyivale. In a nutshell, this is what I want to bring today. If ukhona la uvakashile ukhonza somewhere, take this message, very important. Supporta ivision yala ukhonza khona. There's a high blessing engafastelwa. Uyabazi ama prayer warrior ashayekile. Supporta ivision yakuphi? Ngoba i-blessing iphuma from you have prioritized the vision of God, so upartnere naye. Njengoba siku-wealth transfer, sengikunika indlela yokuthi kufanele kube phela nokutransferayo, so kufanele kube khona okwenziwayo ngapha nangapha, ngoba ngeke kube i-transfer kanti yini. Angithi le transfer lisho ukuthini? Kanti kunama transaction ayenzakalayo. God is raising people la, men of God who will carry money, serious money. But God does not bless into yomuntu, bless into yakhe. So sengiqedile, ngilethele iprofetho. Impela bengithi ngizonihwaya namhlanje, impela siphume sixabene, but uNkulunkulu wayijika. Man of God, from today going forth, expand, expand. Cabanga izinto ongakaze wayicabanga. I want you to pray about this. God is increasing you. You are not a young man. You carry so much grace and weight. And God has raised you in this region. The painful part is that when God raises someone, he has rejected others. When God raised David, he rejected Saul. And the painful part is that Saul kept the kingdom, he kept the chair. But God was no longer there. And God has chosen you, say. Remain humble. God has chosen you. He will bring the very thing eyenze laba abanye waba reject will he will bring finances upon you. Remain humble. And by the way, let me say this. Kokugcina, leadership of this house, I want to say this kokugcina sengiqedile. Never allow this man to use his money for the church. Never. Nikhona bazalwane? Leader, nikhona bazalwane? I know, men of God, ministry. We carry ministry so much that we even take from our own pockets for ministry. But let me tell you something. Nikhona bazalwane. uNkulunkulu udila nathi inceku ngenxa yalo ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu ma wena mangakuvulela umnyango ka22 million kusasa wena awuzukubuza nabazalwane ukuthi isitina malini bayothola kunesithabathaba. uNkulunkulu athi, "I will never allow such," because ubavalela ama blessing fanele baphakthare naye. Uyazi uJehova ukuthi mayengayithi phu awuzukubuza. So the church must partner. We've learned the hard way nomkami. God will touch your finances very badly if you take your finance, ngoba you are taking the blessing. You will be blessed alone. That we ask grace, Father, give us people, and wena uNkulunkulu ukubeke la. Participate in the mighty name of Jesus. Let us give God a hand of praise. Can we all stand? Can we all stand? I just want to pray. Can we all stand? I see an increase. There's grace, men of God, especially in businesses. I'm sensing in the spirit. I'm sensing in the spirit, especially in businesses. There's grace. If kukhona la obeplana some business, I want you to come forth quickly. It's not about the start. It's about the heart. If ukhona la, you were thinking about a certain business, can you come forth? I want to pray with you. And specifically as well, I want to pray with that someone. Khona umuntu lana othi, "I want to start i-business yama property." Come forth quickly. Come forth. Lo wama property uma ekhona ngifuna ame phambili kwenu ngifuna ukumbona. Mighty God. And there's grace. God is saying, The zeal of the Lord will perform it. The zeal of the Lord will perform it. The zeal of the Lord will perform it. Men of God, please, cela ungi-honor se and ubabeke izandla se. Ngiyacela, there's grace. Uphuma la wena, your hands will begin to touch and blessing will begin to flow. I want, ngathi nga-hotspota ngefaith yami. This season, greater things are about to take place. Men of God, over to you, sir. Thank you. Let us raise up our hands to the Lord. Simzwile uNkulunkulu akhuluma, and the Lord is giving you grace right now in the mighty name of Jesus the Christ. Just close your eyes and open your heart. Receive by faith as umuntu kaNkulunkulu akhulumile. Baba oyingcwele ngiyathandaza. You know their hearts, you know their plans. Hela Hadosh. Father, I pray, bless them and increase them. Bless them, bless them. A blessing, it is the divine empowerment. May you be empowered in the name of Jesus. Be empowered in the name of Jesus. Where are the ushers? Be empowered in the name of Jesus. Be empowered in the name of Jesus. Be empowered. Uzoyiqala izophumelela. Take it. Be empowered. Be empowered in the name of Jesus. Be empowered in the mighty name of Jesus. Be empowered in the name of Jesus. Just receive it. Be empowered in In the name of Jesus. Be empowered in the name of Jesus. Be empowered in the name of Jesus. Be empowered in Jesus' name. Be empowered in Jesus' name. Be empowered. Take it. Be empowered in the name of Jesus. Be empowered in the name of Jesus. Thank you, Lord. Ake sishayele uNkulunkulu wethu izandla. Ake sishayele uNkulunkulu wethu izandla. Hallelujah. Hallelujah. I prayed for her. Imkhulekile? Yes, I prayed for her. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Sishayele umuntu kaNkulunkulu izandla. Hallelujah. Sihlale phansi just for 2 minutes for ama announcements. Man of God, thank you so much. Amen. Thank you so much. Sengiyabona why lemvula beyilokina ngama ice manizi login invikisa. This was very prophetic. Amen. This was very prophetic. Those who are close to me, men of God, they know good what you are saying. Bevele kudingidwa khona. Nikhona bazalwane. Siyibuza ukuthi Nkosi, is it time or not? Alibonke igama lika Jesu. But we have heard the Lord. Simzwile uNkulunkulu. Alibonke igama lika Jesu. Uyangihleka uhappy. There is something you can end the broadcast. Amen. Uyangihleka leader. There is something that we